Siyabingelela baba udokotela baba Wesizwe baba Jabule Mfana omuhle njengekhehla lomlungu namhlanje nginobaba ewumelaphi wendabuko sitheke simnika ithuba naye sizoza ukuthi emsebenzini okwelapha asiza ngabantu basiza kanjani baba Khwalo sike sibe naye ngenxa umsebenzi sibuye singabeke naye baba awubingelele ngiyabingelela nje South Africa yonke ngibingelela nodokotela nethimba lakhe abantu bazofuna inamba yakho ngoba bathi sisho sisheshise ithini inamba abantu abazokuthola kuyona inamba abantu abazongithola kuyona ethi 072 81 30 765 la eThekwini usebenzela kuphi usebenzela endlini la mhlawumbe imithi ukhipha lapha kwebed hayi lapha endlini lapha eThekwini ngisebenzela endlini elapha neBria imithi ngiyikhiphi ngaphansi kombhede nje abantu abake bafike bayayibona nje la ngithatha kwena amakhabethe nje akhona nendawo zokuhlala okay ngoba phela manje lento besiyilwa kakhulu ukuthi ngeke madoda ukuthi la ndlala khona futhi nilaphela khona into engayenzi kahle khona into engayenzi kahle hayi ngeke ukwazi ukulaphela la ulala la kuningi osusiza ngakabantu ke waba nesibango esingena ngamashiya kumuntu lesibango usasenza lesi sibango mkhulu esingena ngamashiya nje ngisasenza mkhulu yebo mkhulu la lesibango ubani osidingayo and isidingakalo sidingelana lesi sibango lesi esingena ngamehlo mangaba nje umuntu esidinga ngicabanga ukuthi abantu abasidinga kakhulu yila abantu abakhonza ukweshela kakhulu nanabantu mhlawumbe uthola ukuthi ufuna ukuganwa umuntu osube saseyintombi intothola ukuthi manje kunzima ukuthi ucommunicate nayo yabona ngokuthi izinto zothando mhlawumbe akazi understand yabona so yona iyakwazi ukuthi kuxhumanise nje naye nje kalula le engena ngamehlo kunabantu abaningi njengoba manje sigoduka siye emakhaya angikusho nje lokho akubo bonke abantu abasuke beThekwini namasuke emagoli abuyela emakhaya kosikisike komzimkhulu komzinto abazobe abanye bafika izitha zibalindile yini ongayisho kumuntu onayo wena yokusiza umuntu owazi nje emakhaya bamlindele ngento eziningi bamlindele ngomuthi bamlindele ngesibhamu bamlindele ngombese abayamlindele ngitshutshana lemonto ezangayo yini onayo engasiza lo muntu lephana mkhulu lapho endweni ezikanjalo nje nginazo izinto ezikanjalo nje siningi ikhona into lezi nje isebenzayo for izitha esube zikanjalo oyisebenzisa kuwena esangweni la kwakho ukuze izitha kwawumuzi lozigcina zingawuboni zibona nje ulwandle nje ludlala sinalo futhi nophondo nje lihlala la kuwena ukuthi nje abantu abayizitha nabantu abakufisela nje ukuthi impilo yakho nje ishone phansi bangakwazi ukuthi bakwenze lokho liyazivimba nje izitha ezikanjalo nezintambo ke zakhona ngiyakwazi ukuthi ngizenze futhi okusho ukuthi umuntu onezitha uthini kuyena uthi akathola ama bodyguard noma akaxhumane nawe akumkhethise manje ukuthi yakenze njani akabiza ama bodyguard ehlezi hamba landelwa o akaxhumane nawe ikuphi okushow manje awukhuluma hayi mina nje ngokunokwami nje ke ukhwalo ngathi mangaba nje unezitha nje ezokulandelayo nje ezokuhluphayo ngaxhumana nje nami ngoba indaba yama bodyguard iwona la aphinda abadayisa abanye abafowethu ama bodyguard angisho kodwa ukuthi arongo yini ngokomsebenzi wawo kodwa nje ngathi nje mangaba nje unezitha noma mhlawumbe ufunwa ngabantu ungaxhumana nami kunabantu njengamanje esinabo bayabanga ekhundleni ngokomsebenzi ngokuphatha emakhaya ngokubanga na indawo lezi emncele lezi ukuthi umuntu wakhe endaweni yamenze njani yini onayo ukusiza umuntu ofuna ukuthi kuqhwakele yena izihlehle lezi ezinye impuku uma ngaba nje usesimene esikanjalo nje sokuthi nje mhlawumbe nibangisana ngesimo seyindawo siyakhona ukuthi sikwenzele umuthi nje ozokwenza nje ukuthi lo muntu osube kubangisa nje ayihambele yena nje endaweni nje umuthi nje ozomxosha nje ahamba isichitho inletho ayisona isichitho nje ihuduka nezwe nje awuzanto aveladubuke nje yebo mkhulu ngifuna sikhulume lento mhlawumbe ayizozwakala kahle kodwa ke into ekhona eyenzekayo njengamanje kunezinyanga ezihambe zifaka ama CV ko spa kuphi ungathini kumuntu oyinyanga othi umsebenzi wakho uyehla usecabanga ngisho ukufuna umsebenzi ngoba kule sonto lethi nje uyazi ukuthi leli edlule kwafika umuntu ezohlolwa ngo50 kunake uhamba uthenga amakhandlela abevese ngaseke ekhaya then uthini kumuntu kwe onayo ongathi umuntu mengathi uza kuwena oyinyanga umsebenzi wakho usefana nokofesa ikhona into ongayisho noma ungathi mhlawumbe akabuyele oqedela umatric lapho leyo ndawo leyo baba dokotela umuntu othola ukuthi uyinyanga
usebenza ngabantu abantu nje bayaqhoza kuyena useze wacabanga ukuthi makamba ufake iCV lapha kuma security nalapha ezitolo ko spa nako Shoprite Checkers. So ngathi mina lo muntu akeze kumina sikhona isigubhu esisenzayo for umuntu osube eyinyanga othola ukuthi usebenza ngabantu abangeni. Zikhona futhi nezibunga ezishiswayo, zikhona nezokugquma, zikhona nezokugeza, zikhona futhi ezokuphalasa. Ukuthinta isigubhu kunezigubhu ezilandwa kule nyanga zamashangane azina umthele egcina esivala umuntu egcina ilahla la. Mkhulu lapho kuleyo ndawo okuningi engakuchaza mina ngemithi eziyigubhu yamashangana. Imithi eminingi le eyenziwa amashangane la ezigubhini. Okokuqala la bantu labana ithongo abalazi. So bakunikeza into ehambisana nezilwane ezogcina manje isivala kwawena. So mangaba thina bala eSouth Africa bomtsinso okwemelela sikwakhela isigubhu sisobe sikwazi ukuthi lesi sigubhu sakho siyakwazi ukuthi sixhumane nethongo lakho, sixhumane nawe nje nokuphila kwakho nje phela. Nokuphila kwakho ukwazi ukuthi ube right. Yeah mkhulu, abantu bazofisa ukwazi into ethe ukuhluka. Unayo into umuntu njengamanje onebhizinisi siya ku December sizosebenza insuku kuvaleke and mase kuvaliwe abantu bayagoduka, meaning that awuzoba nayo imali yokurenta ngo December, ungasubuye ngoJanuary vala. Yino nayo engesona isigubhu ongayinika umuntu njengamanje othi kuyavaleka njoba siya ku December ngoba abantu bakutshela ukuthi uDecember wona obusy, uDecember wona quiet kakhulu ngoba nina abantu bathatha imali bagoduke nayo, bahlonsa imali edofela bagoduke nayo. NgoJanuary kufuna kuvula izikole, wena ugcina uba busy ngomhla ka 13 December, 14 15 bavalela abantu bagoduka. Yino na ongayinika umuntu manje ongayithembisa umuntu ukuthi nginento ukuthi okusiza umuntu ongathi njengoba kuya kuJanuary nje manje lento ya December into engane umsangano kuphela lo akwazi ukuthi ahle, akwazi uthatha unayo imali yokurenta, unayo imali yokubuyisa ingane esikoleni, unayo imali yokuphila. Ngingathi mina nje kumuntu othola ukuthi unebusiness unezisebenzi ezimsebenzelayo ngisho noma ngathiwa uhambile yena ugodukile zikhona izisebenzi ziyasebenza ukhona uyibuthe wemali engiye ngikwenzele wona mina lo yibuthe wemali uyawufaka kuwena emzimbeni ukwazi ukuthi uqondise isimo sethongo lakho, uqondise umsebenzi wakho, abantu bakwazi ukuthi bangene ebusinessini lakho, bakwazi ukuthi bangene. Yebo mkhulu. Mkhulu ekhaya kukuphi? Ekhaya kuseMount Elif. Mount Elif. Isigodi kuthiwa kusesigidini igama lesigodi. Okay, la eThekwini uhlala kwaphela igengene isike ebuhlala emjondolo lokuphi le. Noma ufike uphela izikhwama baba kutsha noma yinini la. Hayi lo mkhulu mina ngihlala ku Kenneth Road mkhulu la eMajaridini. Kusapha? Yebo mkhulu.